Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela amazwela enimba ngamhla ka-3 July. Hhayi-ke guys, uLwandle ubonile ukuthi yabo meloke njalo loke echiliza ubaba wakhe le emumva mekuwukuthi-ke uzama ukumbuyisela ekhaya. Hhayi cha, singathi ayizomsebenzela leyo plan because ngampela akanalutho. Umane nje wahlala phansi esathi wenzelwa i-breakfast, wathi nje mande sidla bengicela ukuqala ngibonge kunina mani nobaba ngokuthi ningivulele izandla ningamukelele ekhaya. Uyazi phela ngimdala mengimngaka ukuthi mina ngaloke njalo ngizohlala nani, yabo sengamele ngabe manje ngiyayitholela wami umuzi nami ngihlale ngedwa. Bathi hhayi khuleka ndodana, ayikho inkinga, siya-understand isimo sakho. Wathi nje ngibonge nalokhu kudla okugcwele la etafuleni. Hhayi bo uLwandle, ngiyabonga kakhulu nawe kuwena baba ngokuthi-ke ungivulele izandla. Ngiyaxolisa futhi ngendlela engikhulume kabi ngayo kule nsuku ey'mbili nje ney'ntathu ezadlule, nokuthi ngibambe isandla sakho uzama ukungishaya. Imagine guys, uLwandle wonke njalo loyo xolisela ukuthi ucishe washa wasibamba isandla, shuthi bekumele asidedele isandla simshaye. Hey, uSydney wathatheka ubhuti, bengimbona esencibilika njengerami eloke emoyizela eduze kwaLwandle. Oqede lapho-ke wathi nalesi sicelo ongicele sona sokuthi ngihambe ngiye laphaya eZondo Technologies, ngithi nje angikutshela ukuthi hhayi ngiyasamukela. Hayi bo guys, uSydney wamane wamisa isibhakela wathi shaya la ndodana qhu. Hayi bo, wathi yabona-ke manje khululeka ndodana, ngizokucathulisa uzofika nje laphaya eZondo Technologies ngikukhombisa indawo. Kanti-ke uma wethu uzobe siyakubonisa-ke indlela esisebenza ngayo. Hhayi impela kuzothi nje kuphela isonto uzobe usukahle. Ajabule guys. uLwandle le eZondo Technologies uma wethu-ke uyena-ke o-CIO phela-ke, ama-meetings wonke abanjwa uyena ungqoshishilizi-ke ohlezi njalo ezoba introducela wona, ephinde futhi ancome mekukhona komsebenzi omuhle-ke abawenzile. Kunale client-ke entshashaba intshontshe laphaya eKhosela Tech, uMr Mkhize uqale nje ngokuncoma ngokuthi-ke bakwazile ukuyidoba le patient yadobeka. Manje okumele bekwenze ukuthi beqhubeke nawo wonke ama-client abo bewagcine esekhaya futhi-ke ejabulile, bonke labo Jozi Power, bonke labo Capital Bank, kanye naye-ke uMr Mkhize-ke o-based kwi-mining. Hhayi kwathiwa nje bonke mabafudumale ekhaya eZondo Technologies. Hhayi kwashawa izandla. Hhayi-ke guys, sekusuka lapho-ke uma wethu wathelelelani-ke kunobuso obusha obuzofika le ekhaya. Indodana kaMr Zondo, igama layo uLwandle Zondo. Bengicela nimamukele bandla, nimphathe kahle, nimenze naye azizwe esekhaya. Oyedwa wabo wathi hayi bo, usho muphi yena uLwandle Zondo? Awusho lo bekade egcwele emaphepheni naku-TV kuthiwa washa i-hit and run? Uma wethu wathi yebo kona iyodwa indodana kaMr Zondo, uLwandle Zondo. Uye kanye-ke loyo. Angifuni-ke mefika la ebese-ke niloke nivusa le ndaba yama-headlines, nivuse le ndaba ye-hit and run. Nizomenza nje azizwe njengomuntu ngoba vele uwumuntu, angithi? Bathi yebo. Hayi bo guys, wafika ngampela-ke kuLwandle eza noyise-ke. Uyise beloke emkhombisa ukuthi la i-ofisi-ke likamawethu-ke leli, la yila impela-ke ochwepheshe bethu abadingida khona-ke umsebenzi. Wathi ngeke ngiku-introduce. Attention everybody, attention. Lona-ke indodana yami Lwandle Zondo, uzoba nathi nje isikhashana. Cha, akazuhlala isikhathi eside, uzobona nje indlela esisebenza ngayo le ekhaya. Ngicela simamukele sonke ngezandla ey'fudumele. You welcome. Okay, uma wethu-ke uyena kuzokukhombisa ukuthi kusetshenzwa kanjani le ekhaya. I-ofisi oluzolisebenzisa kwamanje uzosebenzisa i-ofisi likazethu ngoba usakwi-maternity leave. Hhayi avume kube mnandi uLwandle. Sesihambile kuLwandle nangu kuMr Zondo. Uma wethu-ke akavazelo-ke funa ukuchaza into ey'ningi. Uthe we-Mr Zondo, kulungile ngiyavuma ukuthi ngizomsiza undodana wakho, ngimonise ukuthi le ekhaya kusetshenzwa kanjani. Kodwa-ke uzungisize kungabe ngitrain umuntu ozongi-replace la. I am not training my replacement. Mr Zondo wagwinya mathe. Akavaze athi no. Don't worry, your position is secured. Nobody's gonna take it. No, he did not say that. Into ayimane ayenze nje umane wagwajaza wagwinya mathe. And umawethu was very serious ngokusho njalo ukuthi yay, I am not training my replacement. Guys, phelike lapho uke wahamba kumawethu waya kumfowabo laphaya ePalette la sebenza khona, eyomtshela ukuthi hayi bo, nakho manje sengizoba uthisha, ngizofundisa umuntu manje umsebenzi. Uyasho umfowabo ukuthi hey ndoda, be careful
Ungabe uthisha nje ufundisa umuntu into azophinda futhi akuphuce iqatha emlonyeni wathi khuleka ngusonjica mina. Akho umuntu ozofika apha andithathele wami umsebenzi wathi yabona kuthatha njengesonjica ngampela-ke wena ngena la emandleni. Ungawulinge nje uvume enye indoda izokuphuca iqatha emlonyeni. Uyasho-ke guys umawethu uthi chini soze kaloku andisoze nda-replace-wa yibanjwa lonke pho. Hayiwo guys. Anyway, we all know ukuthi-ke naye-ke uLwandle is good kwi-technology. Sibeke eceleni ukuthi uphume ejele, akushiwo ngophela ukuthi ejele bakuphuca nolwazi onalo. So asithembe nje thina ukuthi uZonke ngeke abe iphice because we all know ukuthi bathini, charity begins at home. Uma ngampela uLwandle ewufuna lo msebenzi wakhe umawethu angawuthola nje because vele phela uyise ophethe leya nkampani. Umawethu nje bengambetray kalula kanjalo-ke. Lento engangisho before ukuthi umawethu was wrong in the first place ukuthi-ke amoshele ihlahla-ke umthunzi wase angase ngelinye ilanga awudinge, ngoba lapha eKhosela Tech he had a position. It was not a CIO position, but he had a good position, he had a good salary, he was secured. Manje-ke mengase kuthiwa uSydney uthi hamba la, asazi ukuthi uzoya kanjani eKhosela Tech yoncinga umsebenzi wakhe back because siyazi ukuthi ngeke bamvumele ukuthi abuye guys. Le kwamandla-ke guys, ayi cha, uyanga uyagoyisha ugirl. Uyasho ukuthi-ke manje sekumele abuyele esikoleni phela i-matric dance isiphelile. Manje akazi ukuthi uzofika iy'ngane zimbuke kanjani. Ushilo ukuthi uyazi izindaba kona ziyashesha ukuthi-ke zisprede zisaba amazolo, but uyazi indaba eyamanga iyona abantu abayithanda ukudlula indaba eyiqiniso. Yes, kona sekutholakele ukuthi-ke umuntu oshintshe yonke le video le kwakuyena u-Aviwe uboshiwe, yebo, kodwa mefika esikoleni abantu bazoba more interested to the first video, not the second one. Uyasho ukuthi andazi uba lezi ngane ndizozijongela ngubani ngoba zizoleke zithetha ngami zindicelela phansi negama lami zidicelela phansi. Uma wakhe-ke nobaba wakhe-ke they are assuring her ukuthi konke kuzolunga, angakhathazeki, angawumusa ukulahla ithawula ahamba aphindele esikolweni. Ufikile-ke uSomila nobaba wakhe ezoxolisa futhi kuyanga nomndeni wakhe, kodwa-ke uhlathi uthe nakamhlola-ke ngeke uzulithole nje uxolo. Wena njengoba u-Aviwe elapha esitokisini eboshiwe, nawe kufuze ngabe uboshiwe njengaye. Ithi-ke ngikufonele u-detective njengamanje ezokulanda. Yeyi, ingane ikhale yaxolisa yaze yaguqa phansi ngamadolo imncangisisa uhlathi ukuthi angalinga afonele amaphoyisa ngoba yona ayifuni ukuya ejele. Ubaba wayo-ke guys-ke hhayi akavazi akhuze kakhulu, kodwa bekubonakala ukuthi akasajabuli manje uma uhlathi eyisa ingane yakhe ejele. Kodwa-ke sizothini guys, ngoba phela uyanga uyena-ke manje udilisha nawo wonke ama-bad consequences ngale small action yokuthi am-rekhode while kissing her. And manje-ke ugirl usenqena ngisho ukuya esikolweni and I'm sure nama-marks akhe asezodropha-ke manje ngoba phela uzofokhasa kanjani iy'ngane lokho zibhizi zikhuluma ngevidiyo le yokuqala phela ezayibona nge-matric dance. Guys, aphela lapho-ke amazwi namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile ngiphathela amazwi enimba ngamhla ka 3